Khathi manje isithula isinqumo liphinde lavuka ogqokweni igama elithi azikhale. Okuyiligama elachazwa njengelibhebhezela udlame. Abantu ukuthi abavukele umbuso. Imanje ithe leli gama lalingacacile ukuthi ingabe umchunu ugqugquzela abantu kuba bavuke umbhejazana. Kanti nencwadi yombuso enohlu lamacala ayizange icace ukuthi ubekwacala lini ngempela umchunu. Namanje kusenemibuzo nongabazane ngenhloso yomsolwa. Umbuso namanje usenomsebenzi wokuba ukubeke kucace ubufakazi ukuthi ke umsolwa unecala. Imanje besithula isinqumo esithi ubufakazi bomsolwa buyiliqiniso futhi nombuso awuzange ukwazi ukwethula ubufakazi obuqanda ikhanda ngomsolwa. Accused Mr. Owayengumsakazi Mchunu is found not guilty and is acquitted on 3 counts. Bafana bakithi sengibuyile ngifree nanivele ngiqambela amanga ngithi manje ziyakhala ke imayizokhala ngempela ke manje. Uphiko oluphenya amacala omphakathi ye-NPA lusemukele isinqumo senkantolo. The court itself in its remarks stated that the word Amacala has basically many connotations that can be attached to it. So the court then decided to give the benefit of a doubt to the accused person and has ruled that his version is probable and reasonably true. Umchunu waboshwa emva kokuboshwa kowayengumengameli wezwe umnumzana uJacob Zuma mhla zingu-7 kuNtulikazi emva kokutholwa enecala inkantolo yomthethosisekelo mhla zingu-29 kuNhlangulana ka-2021 ngokungaveli phambi kwekhomishana eyayiphenya insolo zokuqhwagwa kwamandla ombuso. Umsholozo besenkantolo kuzokweseka umchunu uthe usijabulele isinqumo. Angikwazi ungajabula. Umthetho namhlanje ngubone ubekwa ngendlela ozwakala ngayo, ucaciswa kabanzi. Akuzange nje kugijinywe uthi hayi ngoba lo khulunywa iqiniso njengoba linjalo. Siyajabula ke thina. Umsunguli we-Areta uCarl Niehaus naye waboshwa ngaphandle kwejele laseSikhothe esakhuluma ney'ntatheli khathi kunombhikisho ophikisana nokuboshwa kukaMnumzana uZuma. Naye ubesenkantolo ukuzokweseka umchunu. They were trying to find scapegoats for an uprising which was spontaneous from the people in anger to what happened with the illegal imprisonment of President Zuma. Isinqumo sanamuhla sibajabulisa kakhulu ke abalandeli bakamchunu ngaphandle kwenkantolo. Sijabula kakhulu ukuthi namhlanje ligcine liphelile icala, liphelile ngeke liphinde libe khona. Emacaleni abhekene nomchunu kukhona elokuphehla udweshe emphakathini. Emva kwesithangami sabe indaba asibamba kwaMayimayi eGoli mhla zili-11 kuNtulikazi ka-2021 ukwephula umthetho wezenhlekelele ngokubamba lesithangami nokwakungavumelekile njengoba izwe lalivaliwe nje kanye nelokufaka abantu umoya wokuthi ke bangawulaleli umbuso. Lesithangami sasilandela ukuboshwa kowayengumengameli umnumzana uJacob Zuma.